Niqale nini ukuyenza lento? Kade saqala ukuthandana. Shuthi nje ububu wami nobuka isilima nje. Hayi angazi benge ugibela mahala mina kwistaff. Cha siyangijwayela yeso. Nayo ungenzelayo. Yazi ngijwayela. Indoda ishela wona lokusa. Indoda iyekela wona lokusanganisa. Yazi ngijwayela. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza dla ngamandla ezulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke usisi ngibhalelile ngesimanga sokuthi khona angakuqondisisi kahle ngomuntu wakhe muva nje. Kodwa ke soke simuza ukuthi ingabe siphathelene. Sobona? Yebo sisi unjani? Ngiyaphila kunjani? Ngiyaphila. Umabalo ngihleli naye? Umanyembose leyo sami ngemthethwa. Okay. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngokuhlala ngihlala kaMashu. Oh. Yes. So ke ngicela sivela nje sihlale phezu kodaba ungitshele ukuthi kahle kahle why ukhetha ukungivashela today. Into edala ukuthi ngikhethe ukuthi ngikuvashele namhlanje nginomuntu wami ngihlala naye ashadile sesina 5 years sihlala naye lapha kaMashu sinengane eyodwa intombazana abenathi. Okay. Yes umuntu wami umsebenzi awenzayo ushayela ama taxi. Oh. So njobe eshayela ama taxi nje okune staff asilandayo late. Okay. Yeah mangabe eholile nje efika nemali ngosiwahola ngayo eza ama taxini uhola ngesikhathi taxi walanda ngayo. Umuntu wamhola njalo ngesabatha asho ngomgqibelo uyahola afike nemali ngesonto ngihambe ngonziwe in the shopping ingubo zengane ingubo zami yabo kumnandi nje impilo imnandi be off uhlala nathi nje impilo imnandi nje yabo asikhiphe futhi uyafona mhlambe emini kanje afona athi icela sestobhini sothatha mhlambe isinkwa o noma mhlambe azule nathi nje lapha kaMashu yabo adrive nathi so bese uthi late ke bese yabuyela ke endlini so kuhamba ke shuthi izinto ayisafani nasekuqaleni manje usebuya late futhi imali usehleze ingenayo usegxila kakhulu nasetshwalela ngazi noma utshwala yini because that ngiza la ngoba ngisazi ukuthi noma utshwala yini because uyahamba abuye late abebuya late athi udlule ethaveni umngani wakhe so bebudlule ethaveni umngani wakhe mhlamba awukhosi uneroji ngimbuza athi hayi yabo ngithe ngidlule singaqatshula mhlamba isidakwa lapha so eneroji kuphi eneroji la ehlathini yabo okay sebeneroji ehlathini okho sizofika lapho alaleke asangibambi nje aseqaleni yabo so nje bade silala bo because ngilati zomuntu wami ungibambile so nje manje sevela afika nje ukhathele okay nami understandeke ukuthi vele uthi bephuma lapha etaxini ebusuku aphinde futhi awulande istaff so endlini umuntu wami ejala ufika ngabo 10. Oh okay. Yes. But ke manje usevele nje afike mhlambe ngabo 1-2 kanje bo so bethi ngiyambuza yena athi hayi staff sakhe siphume late okay it's fine manje kunento elokho ngizwa bo so ngifuna ukuthi la engisize because ngifuna ukuconfirm ukuthi iqiniso yini because abantu bakhuluma into engeke ukuthi ngathi lapha ku staff asilanda kunosisi ajola naye so lo sisi usuke elibele naye bo so nje mina ukuthokoza nokujabula nomuntu wami akusekho yabo so and enye into futhi eyinkinga nginalento leyo ukuthi yabo bengithi mhlambe ngiyalala bosuku sengikhandla izinto ekusweni sengikhandla okhuphi yabo lonto leyo yabo umuntu wami singikhuluma naye velabuza ukuthi yini ngifunani mhlawumbe singafona emini mhlawumbe ingane ufuna ubingelela yabo because ingane ethi ina 4 years mhlawumbe ithi okay uma ngifuna ubingela baba ngidotha ifone athi yini ufunani yabo kanjalo nje yes athi nje yini ufunani yabo so manje ke lento engizwa ngabantu ngifuna uzoconfirma la ukuthi kahle kahle iqiniso yini because lapha endlini akusekho mnandi behlezi sinayo lapha endlini kunesinkwa yabo nje indle ngathini abantu aba right bo because imali ayisebenza ayakwazi ukuthi is afford ukuthi sigqoke yabo sidle nje impilo bemnandi kodwa nje manje sesiyahlala thina manje ukudla singenakho inyama engekho efrijini or isinkwa singenakho singane manje sivuka ngifudumezwa yabo amapharish engane behlezi wathenga ife shayinile ntambama umbone sefika noplastiki yonke kodwa manje ayisenzeki mhlawumbe ngabe niyaqala ngithandana saqala ukuthandana naye ngo 2021 enomntana ona 4 2021 okay manake manje lo okutshelayo uthi
usuke uyibona kanjani zonke lezi zinto lezi ezenzakalayo? Naye ngabe nayo ugibela emotweni ye-staff noma? No, lo muntu engitshelayo intombazane shuthi egibela khona emotini staff yabo. Shuthi intombazane le umakhelwane wami yabo. So ibuka yonke lento le yabo ukuthi no umakhelwane angathi asahambisi kahle yabo. So bese yangitshela ukuthi umuntu wakhe angisatholi kahle kunentombazane ehlezi ihlila phambili and ugcina ngayo ukuthi ayibuyise yabo. Okay. Usisike njengoba usinikeze inamba yakhe uyithathe iphi? Uyintshontshe kuphi? Uyithole kanjani? Inamba sisi. Okay, inamba sisi ngithole kumakhelwane wami engengikwazi ukumdalula. Yes, asebenza emsebenzini. So ngifuna ukuthi ngiconfirm because izinto ayisafani qala umakhelwane naye utshela ngoba siyabona ukuthi okay izinto seyishintshe kakhulu lapha endlini yabo uyabona naye ukuthi indoda isibuya ngo2 and usehamba seyophuza futhi kusisi lo ngathi umuntu ogroove yabo ngathi nje umuntu uthanda izinto yabo usisi lo. So mina ngikhule ngazi ukuthi umuntu sifazane uhlala endlini uphuma ngoba emsebenzini noma emall. So manje usisi lo umuntu oyithandela ubumnandi so uthatha umuntu wami nje every weekend ahambe bayogroove. Yo. Usisike sike sazama umfonela simtholile and ukhona njengamanje so I'm not sure noma uredini ukuthi asondele khona uzokhulumisana naye buso nobuso. Yes, ngiredi ngifuna umbuzo ukuthi kahle kahle yini ngade ayidingayo kumuntu wami ke yisifa imawuthana nomuntu wami yini mina bese ngishaya ngechitho indoda ingabe sangibona bo. Mawuthola ukuthi bayathandana kugeli mayevuma ukuthi yes ngiyathandana nomuntu wakho. Uzobusuwenza njani? Uzokhetha ukumshiya noma uzoqhubeka wena nomuntu wakho? Mina into engizoyisho kumuntu wami ngizofuna ashuze ukuthi kahle kahle yini ayidinga empilweni ufunana bo akhethe because impilo sengiphilisa lapha endlini ayisekho mnandi ukuthi iweekend mina angisenandoda every weekend because usisi lo ugroove naye bengithi ngiyathola usisi lo akahlali kubuhla emqashweni nabo so bahamba bayogroove abuya ala endlela yaso mina nje indoda ngithola ngomsomluku kuya kulesini from lohlanu angimthofu nakhona lapha nensuku nothi ukuthi mhlambe enzakala phasi kwami nawo ukuthi nje ubuye endlini ageze alale not khona futhi ubuya late. Yes ubuya late yabo. So asenasikhathi sokuthi nje siyahlala siyaxoxa njengomama nobaba wengane. All right, ithi simbize ke. Alright, sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukele uhlelo esilibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Usisike njengoba simcelile ukuthi asondele kanene usevele wenza njalo nangi ngamanje sizothola izinto eziningi usisi angayiqondisisi kahle. Sabona kunjani? Siyaphila sanibona. Yaphila nathi. Umabalo sihleli naye. Mamkhize. Alright, ubuya kuphi ngokuhlala? Uya Richmond. Oh, okay. Usisi uyamazi? Angimazi ngokumbona nje ukuthi umakhelwane. Oh, okay. Makhelwane wakho. Mhlambe uke nike nibulisane nibingelelane nje makwenzekile nje sahlangana ke umuntu engimjwayela. Oh, okay. So njengoba esibhalelile la ka Black Life TV kuningi angakuqondi kahle hle afisayo ukuthi namhlanje umphendule ngakho. So ngiyacela nje umuphe isikhathi nesineke sakho umlalelisise kahle ukuthi nanoma ngabe kuthiwa kufika imibuzo uyiphendule ngokweqiniso. Okay. Ungakhulumisana naye. Unjani sis? Siyaphila. Nginenkinga la yokuthi umuntu wami akasenze into ngathi liyadenza ayiqaleni. Umuntu wami bekade efike endlini ngo10 but umuntu wami sefike endlini manje ngo2 and uLondon nina emsebenzini njenge staff. Futhi ngakufica emotweni yomuntu wami ungasibe ngibuza umuntu wami watshela ukuthi ubukade uzokhokha imali. And manje sengiyafound out ukuthi wena ujula nomuntu wami. So ngifisa ukwazi ukuthi ngabe lokhu kweqiniso yini. Awuzwe ngoba wena lo? No, akubalekile igama lomuntu ukuthi ngizwe ngoba okubalekile ukuthi wena ngabe kweqiniso yini lokhu ukuthi wena uthula nomuntu wami. Uthini yena mambuza? No, umuntu wami angikaze ngimbuze cause vele umuntu wami umuntu ongenasikhathi yabo lonto. So befika endlini vele ufika ngo1 ufika ngo2 nami lapha vele suwe sengiquvile ngisuwe sengikhala yabo lonto leyo. So khona omunye sengithiphisa ukuthi no umuntu wami ujola nawe. Manje ngifuna ukuzwa ngawe mina ukuthi ngabe lokhu kweqiniso yini. Angcono uqala wabuza yena ukuthi iqiniso yolona liphi. And okuhlungu kakhulu sisi ukuthi ungishana ngechitho.
ngihanja ukhuphe mina ekusweni ingubo sengiwashadele endingi umuzi wokulala kodwa still okhupha abaphela endlini and indoda yamaba ku weekend ayisabuye endlini mina indoda ngicina nje ngomsombuluko nangolesini from lohlanu ayibuye endlini. Wena umuntu odrive itaxi ngoba uyazi ukuthi ushela nombani ohlala ngaphambili wayibona ukuthi mina usuke libazisa indoda yakho. Ngizwile ukuthi wena mina so lo muntu engimtshongitshelile and ngiyamkholwa ngiyamethemba because nami ngiyabona yes wakunika inamba wathi no uwena so yeke ngizela ka Black Life because ngifuna ukuconfirm ukuthi ngempela lento uyayenza yini. Bungangibizi ngani pho sikhulume nawe eceleni. Ubuzoza yini? Nobuzo ungilethe kuma TV. Ubuzoza yini? Bengizoza sikhulume. No. Ngokuqala nje umuntu wakho washo ukuthi senihlanganiswe ingane njengoba nihlala lapha endlini. Sibehlanda hoyi. Washo senihlanganiswe ingane. Eka mama ngisihlaniswa ingane. Angimazi. So le mangabe sihlaniswa ingane okay is fine ke. Njengoba wena udla imali yomuntu obesihlanisa ingane cabisa ingane idlana. No uthi wena awushadile nayo uqale lokho awushadile nayo uhleli nje mahala ngithi. Akwesibili sithi umuntu awumisa ematshwaleni. Cha angivange ngimfundisa utshwala mina. Angimange ngimfundisa utshwala ngamfica ephuza. Okay sisima uthi wamfica ephuza ke why udile nami ngithi usihlaniswa ingane mina naye ngithi why pho lokho ungishaya ngechitha uthi indoda ayingabe sangibhengisha ungibheka lapha endlini. Hayi kweyichitha ngikwazi mina ngasakuthanda indoda nje yasho ukuthi uyisihleli senihlaniswe ingane. Niqale nini ukuyenza lento? Kade saqala ukuthandana. Shuthi nje ububu wami ubuka isilima nje. Hayi angazi benge ugibela mahala mina kwistaff. Bengiyeke uyangijwayela yeso. Nayo ungenzelayo. Yazi ngijwayela indoda ishela wona lokusanga. Indoda iyekela wona lokusanganisa. Yazi ngijwayela lona. Wahlayela nendoda ungashadile. Yazi ngijwayela. Ngoba uhlala nendoda ungashadile. Ngifuna ukuthi lo ndoda le isho ke njengoba sengizoyithandela ukuthi isho ke lo ndoda ukuthi kahle yini edingayo. Ugibela mahala? Ngibela mahala. Manje yini eyenza ukuthi athi umuntu ubhudi usebehlanganiswe ingane kodwa bahlala ndawonye? Angimazi washo njalo kodwa kumina. Futhi isikhathi esiningi uspenda nami lethiwa ngiyikholwa lona lesinayi. Ungangivumela ukuthi simfonela? Anginankinga ngamfonela. Siyacela ukufona. Bhuti kunjani? Ngiyaphila nami. Singakhona ukukhulumisana naso isikhathi? Mungayenza bepicture ngikhuluma because ngiserenkeni njengamanje. But userenkeni? Hayi ngizosasikhathi esincane nje. Okay. Alright, ukhuluma noStufuza la ngamandla eZulu from Black Life TV. Nobani? Stufuza. Okay. Ukuhlelo la sithi khona umfunani umuntu wami. So umama umntwana wakho umbhalelile kwishow. Ngesimanga sokuthi khona ngakunderstand kahle ngawe emuva nje. And umuntu amcelile ukuthi asijoyine la kwishow ukhona naye njengamanje. And uthe uMamkhize ujwayele ukugibela emotweni yestaff ojwayele ukusilanda late. So uvumile ke ukuthi ninonke kwezothando. So bengicela ukubuza ukuthi is it true lokho akushoyo noma mhlambe uvume nje mhlambe efuna ukufeza inhloso zakhe? Ngokuqala uma umfana unezinkinga yakhuluma nami angihambele lokho akwenza njengamanje ngiyakushwana ukuthi mina nami uyahamba aye emathini ukuhlangana nami nesifundiswa. Into akhale ngayo ke yena ukuthi wena awusenaso isikhathi sakhe. Inkinga yakhe nje ileyo. Nothi ngoba nakho uthi beqonda ukuthi akuhlambalaze. But uyazi ukuthi ngihlezi ngibhizi. Umuntu osebenza endlini ubukuseni bakufika ngamagezo nje ukuthi kuzobuya ntambama. Ntambama kuserashana endlini isiyafikana naye. But uthi inkulumo kuzingavile. Njengendoda kuyadingakala ukuthi ngize lapha ngiphinde ngize lapha. Basiphiwa kanqanda ngathi ngokusenzize yakhe nje. So iqiniso lelo ukuze umtshela nayo ukuthi iqiniso lelo. Engalena ngabo ukuthi abe nomeleleli umuntu okumkhulu nje wamthina lapha.
Ukulalela njengamanje uyezwa uma uchaza ukuthi kuyiqiniso lokho. Kwami ngiyaqala ukuthi ngiyafisa ukuthi into engathembi njengendoda. Kodwa yena ngibona ukuthi abazizikhathi bakho. So ngathi ngibona ukuthi ngizobuya ama-secret source impela ngifisha. Ngibo-V1 wena lapha kwaThaphu. So iqiniso lelo. Okay. Ukuzwile njengamanje ngiyabonga kakhulu nje ngesikhathi sakho ngiyabonga ukuthi ungiphendule. Kulungile ngiyacela ukuthi mase ebuyele ekhaya mhlambe ukwazi ukuthi ukhulumisane naye. Angisindoda ngozana ukukhuluma naye kuzobalula ukuthi ngikusho ukuvuma ngoba ngibona ngihleli ngimtshela ukuthi ngifuna ukuvile abafazi ababili. Oh kahle kahle wena ufuna isithembu. Futhi ngibathanda ababili. Okay kulungile ngiyabonga kakhulu bhuti bakulalele kodwa bayezwa. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Angazi noma ke kufikile yini kunina ukuthi ubhuti wabantu kahle kahle uthanda isithembu. Uzwile mama? Into engixakayo ngalo bhuti wabantu ile ukuthi njengoba taxi driver akanayo imali. Kukuthi njengoba manje sesibabili mina ngiyasafarisha endlini. If uthatha isithembu uzosondla ngani leso sithembu leso. Wona mbuzo loyo mina engizofike ngimbuzo lapha endlini ukuthi if you decide okay ufuna ukuba nesithembu usondla ngalo sithembu because uyazazi wena ukuthi imali ofika nayo la iphele endlini. So kuleminyaka mina ngithandana nawe akaze ageze ngisho umuzi ekhaya ayikho into esakayenza. If ekhuluma ngesithembu angimazi ukuthi kahle kahle ukhuluma ngani esahlona ngokuthenga imbuza esekhaya. So nawe sesingicala mhlawumbe uthezwela ukuthi njoba naye la ukuthi no sisi lesithembu lesindoda ethi faka kusona angazi. Wena kahle kahle awunankinga nesithembu inkinga nje ukuthi ufuna ukuthi into oyifunayo uthole. Mina into engakusho kunye ukuthi ngeke ngikwazi ukumelana nesithembu because lo muntu washelwe yimina. Lo muntu uphekelwe yimina. Lo muntu bengabe imoto ifile imoto emile because amathasa bamba ngamabo ukuthi ifile itaxi ayikho imali abayitholayo ngokuthi itaxi ifile mangabe itaxi ifile mangabe ukuthi itaxi ifile imini umuntu omondlayo lapha endlini yabo. So zonke inkinga yakhe ithwalwa yimina. Lezi intombi baba nazo ziba khona bekhona itaxi kodwa befile itaxi angazi ngibone ethi hayi ngiyabuya ngisayistolo abuye no plastic yabo lonto ze so lezi intombi zakhe eziba khona beku right. Sisi ngabe ukuthembiseni Kona akukho ukutheni kodwa yami ekhuluma uyathembisa ukuthi uzongilobola njengoba bathi uma wengane sebe basathandana ngasamthandi sebehlanganiswa ingane ezinje ezwele naye. Kodwa esithembu ke anginayo isho ngayo ukuthi engakwazi ukusimela nje umuntu ophantayo. Yena umuntu othanda into esheshayo ngoba ukube userious ngabe phela kamshiya uma wengane wahamba wayojola kamakhelwane. Ngoba umuntu oserious ngempilo. Kodwa ke emva kokuba kade usuzwile ekhuluma kanje uyimisela ngokumnikeza ithuba futhi uqhubeke naye uzomlinda azabe right financially noma mhlambe ukhethe ukuyehla le ndlela. Ngisazocabanga. Okay. Nokulungile ke I hope you right ngokuthola iqiniso. Yes ngiright ngokuthola iqiniso kodwa ke mina sengikhathele shame ubekezelo umuntu ngayo yonke into ngisho ukuthi le taxi hamba ngayo itaxi masuke ifile umuntu omondlayo mina shuthi kahle kahle mina ngisuke ngumgadi wakho ukuthi bengabe esafarisha ngikwazi ukumsiza bese right bese ndiza nabanye mina sabe isinqumo engizosithatha kunye ukuthi ngizoye ngimshiye emqashweni ngiphindele ekhaya. Mhlawumbe ngisengakwazi ukuthola indoda ezokwazi ukuthi ngiphile nayo impilo right akusiyona impilo engiphilayo ukuthi mangabe ukuthi uxakekile ufuna la sizwe yimina bese right bese endiza nabanye abantu because ngicabanga sisi mangabe ukuthi mhlawumbe bese nesikhathi bathandana okay it's fine kodwa ngenkathi ehlele engasebenzi le moto ife noma inyanga yonke angikhumbuli mina mabe imoto ifile ehamba eyakwena eyaglasses imoto befile uhlala endlini aphumele ngisho eminyango uhlala endlini mina faka ngimthengele ukudla faka ngimthengele ugwayi yabo. So konke lokho umthwalo wami bese imoto si right akabe sabuyela endlini
So sami isinqumo esinye sokuthi ake ngimgaye ispace mhlawumbe uzokwazi ucabanga ukuthi kahle kahle yini ayifunayo empilweni. Kodwa ke uthembisile ukuthi uma usubuya endlini uzokhona ukuthi akhulumisane nawe kahle. Hey mina angikhona ukuthi mhlawumbe uzongifica endlini yakhe. Uyahamba? Yes ngiyahamba ngiphindele ekhaya because le ukuthi ngilibase ngumfana angisasibona isinqumo esiright. Ezikuthi vele umfana ophantayo umuntu oshayela itaxi sokumuntu ophantayo asike isidingo sokuthi athi ufuna uba nesithembu. Yabo futhi kahle kahle ako decide ukuthi ufunani empilweni. Mina ngicabanga ukuthi hayi ngimnika ithuba lokuthi acabanga ukuthi kahle kahle yini ayifunayo. Ngiyaphuma endlini sisi kuwena uthi wena uyaqhubeka nayo nomyeni kodwa mina ngiyaphuma endlini. No, kuyazwakala. Ngiyakubongela ke kodwa ukuthi uthola iqiniso and ngifisela inhlahla khona konke ucabangayo. Ngiyabonga. Mbukela lapha ekhaya kuphetha kanjena ke. Niyazibonela nani ukuthi kwenzakalani. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare mina ngiyithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.